Atava. Uyazi kade ngimthumile. Kuphi? Phela bengimthuma amakhekhe yazi. Akudingi nokuthi azawela umgaqo nje. Siseduze kabi nje lesa sitolo. Sisi, usangene yini? Ngobani? Phela ngihalela ama chips manje fanele kwenziwe njani ke? Sisi, ngiyacela ukuthi ube careful. Mhlambe khona nje umuntu okubonile udesperate kanje. Buka Manasi. Ngiyathandiswa. So kumele ngithole ke yonke into engidingayo. Okubabayo nje. Kujwayelekile lokho angithi. You are missing my point, sisi. Buka. Ngicela ungabe nje careless sisi. Futhi ungenza into ezowenza labantu besifazane besole nje ukuthi kwenzalani. Eqinisweni nje unesiyezi akafuni nokusebenza nje. Izona zonke nje izifo ezimphethe lezo. Kodwa amantombazane amaningi awazizwe ngathi angasebenza. Manje ke lokhu ayijwayelekile khona. Phela bo. Ubuye nini wena esikoleni? Ayibo. Umani futhi ukuphila imali. Kodwa bakithi sengikutshele kangakho ukuthi ungathathi imali ebantwini ngaphandle kokuthi uyithathe kumina. Yini futhi leyo iphethe? Mama, Auntie Monica unginikezele le mali lena. Wathi nje angimthengele lezi zinto lezi oyibonayo nje. Kunjalo. Kulungile ngizohamba ngomnika mina. Ungahamba wena. Manuna. Lalela. Ngicela ungithathele ukuthile ekitchen. Uyazi ngihalela ukuhlafuna nje. Uyazi nje ngihalela ichawuda kaMawu sayikhumbula? Uyazi nje yayimongcona kamnandi kanjani? Hawu kodwa sisi, ucabanga kumbono omuhle ukuthi mina ngihambe ngiye khona? Awukahle Manu. Phela mina nginandaba. Engikwaziyo nje ukuthi ngilambile. Thina asilindeni uAtava buyi. Uma ngayithole mina ngizobe sengibona ukuthi ngenza njani. Monica, ngingangena. Hawu. Mano aunt ngenani? Ngicela nihlale phansi. Mbuzeke. Kwenza wena ngithi vele ubuza kwenza. Ayibo wena. Ayibo mbuze Angani wena. wena ubuzile ngase ngakutshela ke mina ke. Qhubeka. Uzizwe unesiyezi? Hayi cha. Usho ukuthi nje uyabuza ukuthi ngabe usizizwe njani manje? Yebo. Ngikahle ma anginankinga mina. Yini kwenze njani? Ngithi uhalela nje into enokubaba baba. Manje sikuphathela ama wafer. Umanaso befuna ama wave. Uyena nje bewafuna. Maye. Umanasi. Yebo ma ukuthi ubefunda nje ingakho bewacela. Kunjalo. Siyaxolisa. Thatha lana, thatha. Thank you. Ayibo. Akazizwe ngazuthi angadla ukudla okunokubaba baba. Ini? Ayibo. Akukho njalo nje ukuthi ayibo ngabe usungcone wena manje vele? Yebo aunt. Ukukhuluma nje iqiniso. Ave nginomdlandla namhlanje. Kade ngikhuluma nje noManasi ukuthi namhlanje imina zopheka. Uyazi phela. Lokho ngafika nje la ekhaya ngikaze ngipheke mina. Ayibo asikho isidingo angithi wena namanje usazizwe untekenteke. Ungakhathazeki ma. Ukhona nje uManasi uzongisiza. Ave ngizoniphekela kahle linda nje. Asamba. Kodwa sisi, bazokuthanda yini ukudla kwenziwe yithini? Ene. Angithi mina nawe sobaphekela kahle. Angithi mana kukhona okukhethekile ongakuthanda. Ngenzela ukupheka into oyithandayo, ingakho ngibuza. Chabo nje lutho nje litheni. Wena pheka nje into ozizwe ngathi ungakwazi ukudla. Angeke ube nankinga. Yebo. Kulungileke ma. Asa. Yini lekisa? Esenye nje isithombe sihlukile masila. Sisi unesiqiniseko? Uzokwazi nje ukwenza? Ngisho ukuthi uzokwazi nje wena umelana nephunga. Ngizokwenza njani Manu? Angithi lento siyenzele ukuthi bengangisoli phela. Kumele ngikwenzile. Mina bekisholo nje.
Ayibo sisi. Manu, Ayibo wegitha. Ubukeka nje umuntu ongenankinga. Uqinisile. Mhlambe ngishaye wrong nje. ngicela unginike ipani. Namafutha. Awumbuki. Ayibo, usuqobile u-anyanisa ngithi? Cha, mina ngizokwenza. Kulungile. Sisi, are you okay? Ngikahle. Ngizozama. Yindaba lokho uqhubeka ngoba phela kwenza ukuthi ugule. Hamba wena uyoqoba ama-vegetable. Okay. Sure, ya qhubeka. Ma, mina ngifuna ama-chips. Auntie! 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 Ma, Yini? Kwenza njani manje wamemeza? Ha? u-Auntie Monique uyagula laphana. Ayibo Nkosi yami. Ayi sisi ungakhathazeki ngizobheka mina. Yini inkinga? Sisi iphela lokade sikusola besiqinisile ngempela. Kwenzakalile ngempela. Ayibo uqinisile. Hayibo Nkosi yami into bezimnandi. Yazi ke manje sesoba umkhulu engiba ugogo. Sekuzoba khona umuntu nje ozovela sibiza ngomkhulu nagogogo. Ayibo. Nje kodwa khona into engayitholi kahle lana indaba ngempela besifihlela. Ayibo babe namahloni phela ukusitshela. Mhlawumbe. Anizwana ukuthi khona ushaya ibhela eminyango liyohleli ngasine kanje la. Angizwa. Sisi sengizoba ugaga. Hayi Ya, na. hayi bo, kwenze njani? Uzano zakho. Yabo mina bazokubiza ngo-auntie. Uyacabanga nje. Hayi bona ihlekani. Wenze njani kalaba? Hayi boy nawe ngizokwazi kanjani? Oh okay. Hey yini sekwenze njani? Kwakasinaba wazi. Halento yamangaza. Mohan. Ngiyiwinile into ekade siyibhejele. Lesibhejeleni. Ngabe sukhohliwe yini? Yini leyo? Sisi batshele wena. Cha bobo, mtshele wena. Ayibo uwena umdala batshele. Ay cha. Ayi cha ngeke ngibatshele ngabatshela kanjani Hayi mina? boy isho lento kushisa esifubeni isho. Cha bobo uyazi inhliziyo yami ishaya ngamandla namhlanje ngoba ngijabulile. Hawu isho. Amadle baba bafuna ukuzwa. Mana ngipha ama-cake. Ungawafunelani kodwa amakhekhe wena manje? Ayibo asilande nosweet phela wena usuzoba ubhuti omdala manje. Hayi bo kisho serious. Ayi. Hey mina. Umkhulu. Ha? Ayi umkhulu usuzoba ukhokho wokhokho. Kanti usho Ungaphutheka. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isonke dear signature 169.